Awu, asiphinde sibingelele enhlezansi emagumbini amane omhlaba. Kuyonke nje indawo lapho kufinyelela khona umbukiso obhanyabhanya kadokotela uSibikile. Siyabingelela futhi namhlanje sikhona phansi lapha kwaMhlaba iyalingana, sikhona ekhaya lapha umkhulu azenze khona, la aphinde futhi asebenzele khona. Dokotela, sizocela ubingelele isizwe. Sibingelelile-ke, siyabingelela wonke umuntu kuphi nakuphi la ekhona khona, umuntu owazi uDr Sibikile nomuntu ongamazi uDr Sibikile, ama-subscribers kaDr Sibikile, wonke umuntu nje la khona khona siyambingelela namhlanje. Lona-ke uDr Sibikile baye bathi uyishingishane zomoya, ingqungqulo eshaya amaphiko phezu kwemizi yamadoda, bathi umavula kuvaliwe uhamba bangamthanda bezizwe. Ilokho nje siyanibona nonke, siyanibingelela nonke, sanibona. Yebo. Awu, amen dokotela. Namhlanje mkhulu nansi indaba enkulu eyabona amakholwa athi siphethe indaba enkulu. Sikhuluma ngesichitho namhlanje mkhulu. Isichitho yini isichitho? Isichitho uma kuthiwa sekuyinto ekhona engabi kumuntu engabi ithunyelelwa kanjani. Yini inhloso sokuthi kuthunyelwe isichitho kumuntu? Uyabona-ke lento okuthiwa isichitho into ekhona futhi yona into esetshenziswa kakhulukazi isetshenziswa ngabantu abangabathakathi noma isetshenziswa ngabantu nje ngoba phela bakhona abantu abangabathakathi, angikhulumi-ke ngey'nyanga. Khona abantu abangabathakathi nje okukhendlwa kubo isichitho. Bangabathakathi lawo bantu, uthola ukuthi lowo muntu loyo umbathile nje ingubo zobunyanga, unesigodlo, kodwa lowo muntu akuseyona inyanga, sowashintsha waba umthakathi. Abathakathi-ke bakhona abathakathi, bona kakhulu abakhala into okuthiwa isichitho. Umsebenzi wesichitho-ke ukuthakatha, into yokuthakatha lento okuthiwa isichitho. Into leyo ekwazi ukudistroya umuntu noma ukumoshela umuntu izinto zakhe. Ngizolinganisa nje kafushane mangabe uthandana nomuntu kunomuntu oseceleni ayifisela wena ukuthi uhlukane nalowo muntu lowo, vele uzokugadla ngesichitho. Bese uyahlukana nomuntu othandana naye. Uma ngabe usebenza laphaya, lo muntu lona osuke eseceleni kwakhe kubangise imbangi yakhe emsebenzini noma nibanga naye iposition, uzohamba ukhendla isichitho. Hawu, wena uvele udala amacala emsebenzini, emva kwalokho uxabane nabantu khona la, uxabane nabaphathi, umoshe. Wenza amaphutha nje ungawaqondi kwawona lamaphutha wenza kanjani, kuphela umsebenzi uxoshwe emsebenzini. Emndenini mangabe kukhona umuntu osuke enomona, ebona mhlampe niyazwana nje kuhle ekhaya, bavele banilandele isichitho, bazonifaka isichitho nixabane la ekhaya kube njeya. Yebo, kunjalo. Umsebenzi wesichitho nje yiwo loyo kahle kahle, into leyo emoshayo nje kahle kahle, into yokubhidliza noma ngabe yini. Yebo. Hayi, kezwakala dokotela. Dokotela, silekelela abantu basenkingeni bachithile. Basenkingeni kakhulu dokotela abantu. Kodwa-ke engizofisa ukubuza ukuthi-ke umuntu uma sekuthiwa-ke useyithole-ke esekulelo thubo lokuthi athole isichitho. Lesi sichitho sekuyinto ayophila nayo impilo yakhe yonke, ayisekho enye indlela mhlawumbe engakhona ukuthi imsize, noma mhlawumbe umuntu uyakwazi ukuthi aphinde futhi asizakale ekuthenini kukwazi ukuthi kusuke lesi sichitho iqhubeke impilo yakhe njengoba kade injalo. Uyabona nje isikhathi esiningi izinto ey'ningi ziyalashwa, njengase isichitho siyalashwa isichitho. Kuney'ndlela zakhona-ke esiye sifundiswe ngazo thina abelaphi bendabuko ukuthi okay, uma ngabe umuntu enesichitho ulashwa kanje. Engeke ngiwuchaze-ke la, kodwa ikhona indlela yokusiza umuntu osuke enesichitho. Cha, kuyenzeka lento oyibuzile ekuqaleni ukuthi umuntu angaze ayofa enesichitho. Uma ngabe nje umuntu angakamtholi umuntu ozokwazi ukukhipha leso sichitho, ngiyalinganisa nje, khona esinye isichitho abakushaya ngaso nje uvele unuka iphunga eliwunuke ngathi umzondo noma isisephula. Uma uqhamuka nje wena kuzwakala nje iphunga. Mangabe ungamtholanga umuntu oyokwazi ukuhlanganisa lezo zinto lezo inyamazana ezidingeka kuleyo nto leyo ukuze kuphume leso sichitho, kuwe vele singahlala kuwena impilo yakho yonke
ugcina uzongena egodini uhamba naleso sichitho, uyabona. Mm. Abanye-ke kuyenzeka uthole ukuthi omunye simngene isichitho lokho exabana njalo nomuntu wakhe, baxabana noma ngento engekho. Ngenhlanhla nje uthola ukuthi naye umuntu ojwayele ukuhamba abantu, basheshe abantu bemlekelele, iphinde inqamuka leyo nto, ubone futhi seku-right, kuyalunga. Kodwa nje isichitho into elashwayo. Izinto ey'ningi yizona kakhulu esifundiswa ngazo ukuthi makunje sixazulula kanje, makunje sixazulula kanje. Yilokho. Yeah. Hhayi, njengoba nizwa-ke babukeli, njengoba echaza udokotela, uthi udokotela hhayi, khululeka ukuthi sebekuchithile akuyona inkinga leyo. Kuyasizakaleka, uyakwazi ukuthi usizakale uma unaleyo nto leyo. Dokotela sibonge nje kakhulu ngesikhathi sakho, sizogoqa-ke. Sizocela kodwa ukuthi usishiye le nombolo edokotela ngoba kungenzeka kube khona abantu abasenkingeni efana nalesikhuluma ngayo abazodinga ukuthi udokotela abalekelele. Uphinde futhi ubaphe nendlela yokuthi uma beza lapha ekhaya bahamba kanjani. Awukho nje umona esinawo, sizosonipha iy'nombolo zocingo. Inamba ka-Dr. Spikiri 071 106 9603, 071 106 9603. Ama-direction eza la kwaMhlaba Uyalingana ka-Dr. Spikili. KwaMhlaba Uyalingana, uma uwela i-Bridge Ijozini khona indawo phambili okuthiwa iseBhambanana. UyiBhambanana wena ufike wehle kuphi? Emathayini, isitobhu uyokwehla kuso. Uma wehle emathayini uyolandwa khona lapho emathayini lapho. Uma ngabe ungenayo imoto, uphuma imoto yakhona la ekhaya ikulande lapho uze ekhaya kwa-Dr. Spikili. Amalanga-ke okusebenza uDr. Spikili usebenza uMsombuluko, uLwesibili, bese kuthi uLwesithathu noLwesine siyajampisa. Amalanga lawo okuthi sikwazi ukugubha imithi, sihlanganise imithi uma ngabe abantu befika bathola izinto zikhona. Uma kunabantu abadinga ukuposelwa izinto zabo, mhlawumbe abakude, kumele sipose izinto zabo, labo bantu esuke bekude. Yiwo la malanga lawo Lwesithathu noLwesine esuke sibhizi ngawo, senza yonke leyo nto, sihlanganisa imithi. Bese kuthi Friday, Saturday siyasebenza. Bese kuthi Sunday sisebenza half day nyana kancane, ekuseni nyana kancane uma ngabe uzosheshe ufike early, nantambama siphume enkonzweni ngoba phela uDr. Spikili uhamba inkonzo, umuntu wenkonzo, umuntu othandazayo. Injalo nje indaba. Kodwa leli amanye amalanga, uLwesibili, uMsombuluko, uLwesihlanu, uMgqibelo, wonke la malanga la amalanga okusebenza. I-2 days kuphela evikini esesintshontshe le 2 days senzele ukuthi nakhona kuyona into enesikhathi leyo siqalile ukuyenza. Sibonile nje ukuthi ngathi traffic ithanda ukuba ningi kakhulu ngoba abantu baningi, izinto azilawuleki. Manje-ke senze ukuthi sikwazi ukuyilawula izinto. Uma ufika nje uthola ukuthi vele yonke into uyithola iqondile ngendlela. Ingakho sithe sinikeza iholiday leni lamalanga amabili sikhona ukuhlela izinto. Engathi kusebenzeka kamnandi impela-ke manje ngale ndlela esesisebenza ngayo. Okunye-ke uma ufonela uDr. Spikili wangamthola ucingweni, ungacasuki nje ngalokho. Dlulisa esinye isikhathi uphinde ufone, dlulisa esinye isikhathi uphinde ufone. Uma ubona ukuthi akwenzeki lokho, asitholani, bhala i-SMS noma usende-ke i-WhatsApp. Mhlambe noma i-voice note noma yini, noma i-message utype khona lapha ku-WhatsApp, akunankinga. Uyothi-ke mina uma sengifika lapha ngibona uyichaza ukuthi ubani, ngiphendule. Yilokho nje ngoba manje uDr. Spikili hlezi ebhizi kakhulu. Kuyenzeka uthole kwesinye isikhathi uyafona kanti la siyahlola, kodwa asi-answer ngaleso sikhathi. Akukona ukuthi umuntu-ke isuke simbalekele, ingakho sithi-ke bhala-ke okungenani. Yilokho nje akukuningi kakhulu. Ngiyazibongela mina kakhulu. Bye-bye. Hhayi-ke babukeli-ke bakithi-ke nathi sesehlela ngezansi, siyathobeka emakhosini amakhulu. Sithi-ke ndlondlo bashisa, ndlondlo nophapha ekhanda.